wendlovu ayethe Hlangaleza. Angithokoze babesilo ngibingelela amakhosi ezizwe esinawo namuhla ngibingelele induna ngibingelele abantwana bamakhosi abakhona phakathi kwethu izindlovukazi ezikhona eNdlunkulu ngibingelele induna ngibingelele abakhulu ngokwehlukana kwabo ngoba sesibaningi kakhulu ngisho ngathi unengqondo engangeyendlovu uma ngabe ubaqala abantu kushuthi ubani lona nami ngivele ngabamba wangakithi uMagayi inkosi yakwaCele eBhulwa ngathi ayi ngoba insizwa engicabanga ukuthi iyamazi uNdlokombane ngoba mase sihleli kanjena sizinsizwa mase sihleli kanjena akusenankosi ngoba sonke sisempini kwaZulu kwakukhona amakhosi njengesilo uDimzulu esasibizwa ngenkosi yensizwa sasibizwa ngensizwa ngoba sasilwa ngiyathokozela leli thuba engilitholayo namuhla engilitholayo namuhla ngiyongixolela nje mangikhuluma ngibuye ngiqhamuke akukho khona okuningi engizokusho ngoba kuningi osekukhulunyiwe ethulwa amakhosi akhona phakathi kwethu zethulwa nezinkinga esibhekene nazo njengesizwe sinsundu ngiyathinteka ke kakhulu njalo mangabe kukhona abake bafisa ngisondele phakathi kwabo ukuthi basuke bezethemba kangakanani esimene ngibhekene naso mina nsizwa kaMdlokombane engiyake ngithi mangihleli ngiyithathe njengesithi esikhulu sika ngoba ngawatshela amadoda ngiphume esibayeni ukuthi ngiphume esibayeni samakhosi amakhulu ubukhosi obuhlonishwa iAfrika yonke ukuthi akekho umfana engiyomesaba ukuthi namanje ngiyakuphinda lokho ukuthi akekho umfana engiyomesaba ngoba abantu abaningi badelela ngoba begadwa abantu abaningi bakhuluma into abayithandayo phakathi kwabantu ngoba bethemba amadoda abangungileyo aphethe ibhamu mina ngizethemba njengoba insizwe engizalayo yayizethemba yona ngicabanga ukuthi sihleli la namuhla sihlaliswe usizi nenyembezi
ngesimo esibhekene naso siyisizwe esinsundu sibuka izwe lakithi lifuna ukuthathwa ngamanketshana. Abantu bezizwe bezenzela into abayithandayo phakathi kwaleli zwe. Kuningi ke sikubukayo usuku nosuku kwenzeka nabantu bangaphandle esiyake sithi masikubuka sibuze ukuthi ngempela izwe lakithi livumela kanjani izinto ezifana nalezi. Abantu bangaphandle banezikhali ezinzima lapho singenazo thina. Kubuhlungu ke lokho, kuyadabukisa. Kuyake kufikiselana intukuthelo. Thina nje sihlushwa kangaka kwaZulu, makungabe kuthinta indaba yomhlaba sikhala inyembezi zegazi. Ngoba umhlaba iwona thina esawulwela, futhi kwazi umhlaba wonke ukuthi umhlaba esawulwela uhamba uphelelephi, uhambe ugcinele kuphi, uzovinjwa yolwane. Kubuhlungu-ke ukuthi sihlupheka sinakho konke okufanele ngabe kuphilisa abantu bakithi. Sinenkosi kwaZulu eyahlanganisa izizwe eyingama-358 oku-358 ngolimi lwesilungu. Okusenza lokho sibe ngamaqhawe singabantu bakwaZulu, sihlonishwe umhlaba wonke ngoba nanamuhla sisahlonishwa. Kodwa isimo esibhekene naso sidinga ukuthi sibe ngamanono, singabi ngamanuku. Ngoba asadingi ukuthi ichitheke igazi. Sesidinga ukuthi izinto zethu zenzeke kahle. Sesidinga ukuthi izwe lethu libuyiswe kahle ngendlela ekahle. Ngoba amakhosi ezizwe zonke ezikhona eAfrika awahlukunyezelwanga indaba zomhlaba kuphela, kodwa ahlukunyezelwa ngisho amandla uNkulunkulu awabeka kuwo kulawula imvelo abawabona belungu ukuthi azoba inkinga. Bafika nenkolo yabo okuyiyo eyasiqeda amandla, esingasho ukuthi siyagxeka ngoba kukhona ebaphilisayo nebenza baphile. Kuningi esingakukhuluma. Ngithintekile nje umama wesizwe sabakhulu kwamayikhuluma ngendaba ukuthi balambile bengomama. Kubuhlungu kakhulu. Ayikho into ebuhlungu njengokubulawa indlala. Indlala isifo engasifanisa namakhaza. Ukugodola kuyisimo esinzima kakhulu. Nendlala ngingayifanisa namakhaza. Okukhomba khona njengoba nje ebeka obekhulumela inkosi yabakhulu ukuthi umnotho uyaphuma kulelizwe, wehle ney'nqola ezinkulu uyokhishwa nechweba laseThekwini. Kubuhlungu lokho kithi.
ukuthi singakwazi ukuyilawulela izinto zethu. Kuphinde kuze endabeni yomthetho njengoba ekhuluma obekhulumela bomthetho. Ubaba ongizalayo wayesho ukuthi ayishintshi imithetho yakuleli lizwe ngoba siphila ngemithetho yabantu bezizwe. Engingakusho nje kumhlobo wami okhalile ngokuthi abahlonipheki bengabahluleli ngoba ushilo uNdaba Ezitha wathi abahlukaniseki bengabantu bomthetho kodwa bonke sibathatha njengabahluleli. Kunganikhathazi kakhulu mmeli wami njengoba nikhala ngokuthi uhulumeni wuye obheka amajaji kodwa ama-magistrate bangabantu abakhohlakele. Nginganixoxela nje isitori seGundwane ukuthi kunendoda eyayinamadayimani. Yathi mifika le ndoda ifuna amadayimani awo yathola ukuthi amadayimani ayawo asekho. Yabafuna lamadayimani le ndoda, yabafuna lamadayimani le ndoda. Yathola ukuthi lamadayimani adliwe ngelinye lamagundwane. Yabiza abantu abadila nazo lezo zilwane ukuthi hey, ake nibuye nizongibukela ukuthi ngabe yiliphi igundwane elidla amadayimani ami la. Wathi mayefika lowo okunguye ozaziyo lezi zilwane ukuthi iphila kanjani, wathi hayi khulileka. Uzolibona ngokuthi lihambe liyohlala lodwa. Lizophuma kulamanye amagundwane lihambe liyohlala lodwa. Nangempela balibona kanjalo igundwane elalidla amadayimane. Engisho ukuthi ke ningawanaki lawo magundwane lawo. Azamadayimane ngoba vele azoyihlukanisa kini. Kodwa ke uNkulunkulu akabuki phezulu. uNkulunkulu usebenza ngabantu abathobekileyo, usebenza ngabantu abaphansi. Uthisha ofundisa izingane zakwa grade 1 akahlonipheki. Kodwa uyena umuntu okwazi ukushintsha ingqondo yengane. Ayilungiselela isigaba esithile sokuthi ikwazi ukubhekana nesimo sokuphila emhlabeni. Othisha ayibona abantu okufanele ngabe bahola kakhulu kahle kahle. Ngokomthetho ngoba umsebenzi abawenzayo umkhulu kakhulu. Kodwa ayibona abantu abahola kancane abanga uhulumeni benamaphoyisa. Kodwa ke kuyajabulisa uma ngabe amakhosi esevuka efuna ukuthi izinto zibuyele esimeni esasiyizo. Kufanele nawo amakhosi mayekwenza lokho akwenze ngeqiniso. Imlando yethu ingashayisana. Kithi sisodwa. Ngoba bazoqhamuka abahuluka bephethe omunye umlando. Siqhamuke nathi ngamaZulu siqhamuke nowethu umlando. Manje abelungu bafike bangena phakathi kwethu basihlukanisa. Baphinde bawulimaza umlando wethu.
bawuphazamisa umlando wethu ukuthi lo buyabungcwele wawunabo uqhubeke lokhu sixabanisa. Ingakho ngisho ngithi kufanele sibe ngabanono kwesikwenzayo uma sifuna izinto zethu zibuye zisebenzele ngendlela. Ngiyake ngithi mina izizwe zonke zayizwana ngisho nangokuhwebelana. Ngeminyaka engaphambili kufike wafika ngobani lama Portuguese oqala afika kuleli lizwe ngo-1652 asifica sizizwe zayivele ihwebelana. Sasihwebelana nezizwe zakwaXhosa, sasihwebelana nezizwe zabeSuthu, sasihwebelana namakhoyiseni eCape Town. Enamakhoyiseni ngiyake ngithi ngiyasithanda leso sizwe ngoba saba nobuhlakani obuyisimangaliso sokulwa nalezo ifika namthwalo. Sivikela amanzi okuyinto ebalekile namuhla esesiyikhokhela imali. Esithi masibuka futhi sibuke ikusasa sibuke ukuthi amanzi asazoyisusa ipi. Mina ngiyake ngithi amakhosi izinto zokuqala okufanele azenze kufanele akhela abantu noma izizwe zawo amadamu. Ngoba inkinga yamanzi izosuka emhlabeni. Mina ngiyake ngithi yazi anginendaba ngisho ngingathengela iLand Cruiser mase kuthiwa izinto seyizinzile kwaZulu. Ngihambele ngayo. Ngoba kufanele ife inkosi ukuze kuphila abantu bayo. Kodwa khona abantu abake babone ukuthi hayi mina inkosi iphile ngihambe ngeMercedes ngihambe ngeBMW. Mina ngasho ngathi angifuna ukubona ubukhazikhazi. Khona amazwe sowabukayo akhona lapha eduze kwethu. Ongazi noma ama-toilet azo lezo zindlu umuyibuka ngisho indonga phezulu abantu bayanya yini kuzo nje lezo zindlu ngendlela eziyiyo. Thina sinomlando omuhle kabi isizwe sakwaZulu nezizwe eziningi. Njengoba bengisho ukuthi abelungu bafike basehlukanisa. Kunenye insizwa yaseLimpopo engake ngafika nayo kumdlokombane isile singizalayo. Yafike yathi ngumpedi. Wayeseyixoxela umlando omncane owuxhumanisa isizwe samapedi nesizwe samaZulu. Namuhla sibizana ngezilwane. Futhi nawo amapedi ngiyazi khona igama abasibiza ngalo. Kodwa kuthiwa ngesikhathi sesilushana ngoba babeyesaba leya nsizwa. Babeyithatha insimbi eThabazimbi beyihudula ngeinkabi nangeikhumba zeinkomo beyisa kwaZulu ukuthi kuyokhandwa imkhonto. Kodwa abantu abaningi abawazi lowo mlando. Njengoba kunentaba kuthiwa iThabazimbi. Akusiyo iThabazimbi. Igama layo intaba nsimbi ngoba kwakuyinsimbi yentaba. Isilo inkosi yesizwe samapedi uSkhukhuyu
ngo-1878 ka-1879 washo wathi khona umfana kwaZulu okuthiwa usekaqedile abelungu umfana omncane basho ukuthi yini nomnyama ongabendebeza ingweni esigaba wakhipha £2,000 neyibhamu ewusakwaZulu ukuze inkosi uCetshwayo ikwazi ukulibhekane namandisi ubuso ucabanga ukuthi £2,000 kwaku imali engakanani manje manje izinto ezifana nalezo zikutshela indaba enkulu ecashile ukuthi ukuba khona kwesizwe sakwaZulu kusho ukuthini emhlabeni ukuthi uNkulunkulu wayesilethe ukuthi sizoba yisibonelo ezweni zabantsundu ezikhona kuleli zwekazi lase-Afrika uNkulunkulu waletha abantu abanamandla phezu kwalesi sizwe ababekwazi ukulawula imvelo siyake sizwe abantu beyibiza ngezanusi kodwa izanusi engizaziyo kwaZulu indaba ezitha mntwana omkhulu ngangikhumbuza isanusi nesikhathi selembe nanti selingibalekela leli gama kodwa umntwana ngiyacabanga uzolikhumbula okuyiso esasikhuluma izinto zakwaZulu okuyiso esasikhuluma nelembe ngoba nalilembe lalikwazi ukuyibonela izinto usithayi magebe usithayi selesikhona kwathi ngeminyaka yama-1900 ngoba isanusi sivuka sibe sinye emva kweminyaka eminingi wazovusa uNkulunkulu uvusa amaZulu abambiza ngoCredo Muthwa owagcina esephelele ezintabeni la sahlupheka ke ngezanusi ezifana nalezo ngoba zagcina seyidayisa ngezimfihlo zethu kwabezizwe kodwa engicabanga ukuthi babengaboni nabo ukuthi badayisa ngezimfihlo zethu njengoba kwakukhona abantu abafana noBaba uHotso le ezansi eEastern Cape owayeyinyanga yomunye wabaphathi balelizwe abamhlophe ubani uFairwood noma uCrook uba kodwa abamhlophe lo omdala lo naye wayenikiwe amandla ngoba amandla abesiwathatha kumakhoyiseni amakhoyiseni yona beneyimfihlo zokusebenza ngamanzi kodwa ke singakhuluma ilanga lize lishone engingakusho nje ukuthi okuyosibuyisela umnotho wethu nokuyosibuyisela izwe lethu ubuyele enkolweni yethu ikona okuzosibuyisela izwe lethu ngoba lithathiwe siyimesela ukusebenzisana thina nanoma yikuphi ukukhosa okukhona
yiso ke isimo ukuthi mina ngibhekene nalesi simo enginaso engibhekene naso ngihlele intabeni angakayi ekhaya ngoba kusabhekene nalesi simo seyinkantolo nesimo samacala ngiyake ngithi indlunkulu yakho konke okwakufanele ikwenze ayikho inkantolo yake yabe kubukhosi inkantolo siyiswe izimo ezithile nje zemgulukudu eyigilela imkhuba yayo kodwa magaye Nkosi yesizwe siyasazi isimo enibhekene naso esibhlungu enihleli ngaphansi kwaso ebantwini bengonyama enibabhekelele siyazazi inselelo ababhekene nazo zokungatholakali kwemisebenzi ngeke ngabona nje lapha eMgungundlovu ukuthi kunentokazi yakwelinyizwe okuyiyo engqoshishilizi ebikhipha abantu baseMgungundlovu emsebenzini ukuthi akusebenze bona njalo lento iyakibuyiswa amazwi abuhlungu ayephilwa yilembe ukuthi ngiyandinda ezweni ngiwumnikazi wezwe ngeswela izinto ngiwumnikazi wezinto manje ke lokho kuthatha ukubuyisela kubantu baseNingizimu Afrika ukuthi bandinde ezweni labo bengabanikazi balelizwe baswela izinto bengabanikazi balelizwe ngiyanikhalela mina nginqunywa umlomo ayikho inhlamvu engingathukanga ngayo Nkosi yami ngithukiwe makhosi ami ngithukiwe ngithukazi izingane engazi lutho ngobukhosi kufanele ningayingabazi uNkulunkulu akubekwe phekwenu kakulingane nokwamuntu Ngwenyama ukungena emlonyeni uyingwenyama uwomela uthukwe vele mawungathukwa akusukuye yabona mawulandelwa yinhlamba kuthiwa uyifake uyimpela ke lo kodwa mazi ingekho lezo zinto usho ukuthi akusukuye ngiyathokoza kakhulu uma ngabe inkosi yami ingikhuthaza ukuthi inhlamba ayingangikhathazi vele uphiliswa abantu abaseduze kwakho ngingasho nje ukuthi isiqalo esisha lesi sokuthi sikwazi ukusebenzisana sikwazi ukwelekelelana fanele selekelelane khona noma umuntu esaboshiwe izandla ngoba ugadwe ngayo yonke indlela kodwa ngithe kulokhu uma ngabe izingane zikaMdlokombane noma isizwe selembe singibiza angiye ngiyolalela ukulalela akakoni lutho mina ngiyogada insizwe ezakimi nje ngiyofika nami ngiphethe ezami ihlanga ilokho nje nina besilo engingakusho ukuthi umuntu uphiliswa kwenyamazane akho umuntu ke esifuna ukumgxeka ukuthi wenzani uba nakenzanga ini kodwa nje asikubuyisa ukuphila kithi thina amakhosi akwaZulu ahlushiwe adingiswa isilo sasondini isilo cetshwayo mhla esithathayo amangisi angazi asithatha kuphi indaba ezitha enqabeni kuphi
engoma eyophuma nawe esikhaleni senkosi lapho umkhumbo wafika wangaduma khona wathi ngithathwe ehlathini ngihambe ngingabikile ekhaya leyo nto nje ikhomba amandla amakhulu uNkulunkulu awabekwe phezu kwesizwe esinsundu ngoba ngiyake ngithi mina igama lokubizwa ngabantu abamnyama singalivumi asingalivumi igama lokubizwa ngabantu abamnyama simnyama thina ngoba ngesikhathi uyinikezwe ingubo uyimbatha izokufanela izobenza futhi lobu bumnyama kuwe ukuthi izinto zakho zingakhanyi nami ngithi asingalivumi igama lokuthi singabantu abamnyama ngizama nje khona ukuchaza amandla esizwe esinsundu ukuthi angakanani njengoba ngenza umzekelo ngendaba yesilocetshwayo ukuthi amakhosi kufanele angazesaba njengoba kuthiwa nje imlomo engathethi imanga kusuke kukhulunywe iqiniso kodwa kwawaphoqa amangisi ukuthi abuyele nengonyama emumva ondini ngamakalishi nezinkabi ababeyisebenzisa ngaleso sikhathi isilo ndumdlokombane uhambe ufuna umuzo kuyiyo mageba nina besilo owakhipha imbuzi isilucetshwayo esabika ngayo ibika uhambo lwaseNgilandi ngoba amangisi athi uzobika kuphi ngoba isigodlo sishisile wathi ngizobika enhla kwesibaya kwakungasekho lutho lo umndeni wayikhipha imbuzi wayinikeza ingonyama yabika wafika umkhumbi waduma wahamba bafike eNgilandi bacabanga ukuthi bazoyivalela nezilwane izoyidla amabhubesi ngithi kunjalo la kodwa ayikhothamela babethi bayoyenza inhlekisa eNgilandi yagcina isihanjiswa izwe lonke laseNgilandi intombi zabelungu ziyiphosa zibuka lensizwe enhle kangaka ethandeka kangaka nebalala elinsundu zayiphosa intombi zamangisi bayawufihla lowo mlando manje sikhuluma nje ngamandla abekwe emakhosini njengoba ngo-1879 22 January ngempi yasesandlwana umdlokombane abehlalethwa uNkulunkulu wehlelo othini ngalelo langa okuyiyona mpi esikhunjulwa ngayo siyisizwe samaZulu ukwehlula isizwe samangisi esingakaze sehlulwe umuntu emhlabeni bayisingakaze sehlulwe isizwe kodwa thina sasehlula bahluleka sebelanda iziboshwa ngoba amangisi azalanda iziboshwa kwamanye amazwe ko-New Zealand kuwonke amazwe o-Australia kwalanda iziboshwa ukuthi ayizolwa nesizwe samaZulu uNkulunkulu walicima ilanga ngalelo langa emini sikhuluma ngamandla ethu kufanele singawangabazi uma singabuyela enkolweni yethu iyona eyosilungisela konke singazenyezi ngezilimi zethu sifundisane iSpedi sifundisane iSitswana ukuze sizokwazi ukuxoxa sibe zingane zandawonye sibe yinto eyodwa ngiyathokoza Wena wendlovu